Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asenze ezinye ibonelo esebenza ngama limits, sithi ngino limits x uma uya ku infinity. Usho ukuthi inamba esephindezelwe noma sekudlulele inamba noma sekuphelile inamba noma azipheli inamba. Gcineni le u-infinity wethu ke loyo. Ngino 4x squared minus 5x ezansi ngino 1 minus 3x squared. Ikona sizosebenza ngako kuqala. Asithi uma ukuthi bengino mhlawumbe no infinity ngapha noma inamba uma uzoyithi uyidivide noma uyisebenza ngenamba e-infinity. Lokho kuzowenza ukuthi mhlawumbe impendulo yami ibe u-infinity over infinity noma u-phi over phi, kodwa ngicabanga yabo njengoba ngikubhalela la, kodwa ngezansi ungaba negative. Lokho kusho ukuthi ususebenzise inamba ezihlangene ezi-infinity nenamba ezingekho infinity. Asibone kodwa ke ngoba asisebenzanga ngaloko, asibone ukuthi isibalo sethu base siqhubeka sosenza njani. Njengoba sengishila ngithemba usukwazile na ukubhala noma mhlawumbe ukusibuka kancane. U4x squared wethu minus 5x ezansi sino 1 minus 3x squared. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani. Sithi ngino limit wa x uya infinity njengoba vele nginawo lapha, ngehlisa nje. Ezansi sengizoba no 8x minus 5 ezansi ngino minus 6x lokho kungafana nokuthi ngangipha ocishe kufana, ngafana nokuthi ngangipha u-infinity over negative infinity. Kuyafanele into efanayo leso noma ngenze isibalo ngisiguqulile kusenjalo nje u-infinity bethu. Asibona ukuthi basehlela ngezansi kuyehluka na. Qhubekele limit yami ya x uya ku infinity. Ngabe senginoba manje ngezansi. Ungasho ukuthi mhlawumbe kuyindidi ukuthi lesi sibalo noma lezi balo sizenze nge-LHP-Petal rule, kodwa ungakwazi ukusenza nangezinye indlela. Akusenani ungazama ukuzenza ngenye indlela, kodwa kuhle nje ukuthi wazi ukuthi khona nezinye izinto ongasebenza ngazo. Njengoba sengifinyelele ku minus 4 over 3 sekungcono kunani kuno infinity over minus infinity. Ngoba base ngisusile o-x bami ngibile no 8 over minus 6 okungishiye nani no minus 4 over 3. Ngisebenziseni o2 ngena ka4 ku8 ungena ka3 ku6, ngakho ngino negative 4 over 3. Ngakho ngasho ukuthi ngibuyelele phezulu kusibalo sami ngithi sengize ngayithola impendulo lezansi ya minus 4 over 3. Ngethemba singaqama phansi usisenze futhi isibalo sethu sibone ukuthi sofinyelela na ku4 over 3 o negative. Athi ngiphinde ngibhale sona la ngino 3x squared ezansi. Ungakhohlwa ukuthi njalo ubusenza isibalo sakho sayisibalo esisodwa. Uma usenza isibalo sakho lesi ukubhala ulimit wakho wa x uma ukuthi uyapi kulana kuthina ke uya infinity. Ngino x squared phakathi sengizovulela u-x, sengizovulela u4 minus 5 over x ezansi nje bangade ngino minus 3x squared. Sekukhiphele kuphi ngaphandle, ubona leyo sekuthi bekwenze njani basusane ukuze kusebenzeke kalula singekho u-x squared. Sengizoba no 4 minus 5x ezansi ngibe no 1 over x squared ngibe no 3. Sidlula siyaphike ngapha sibe siqhubeke sibe njengoba sino 5x ngapha
ungenela kubani ku0 minus 1 over x squared nakhona 0 okusishaya nempendulo ethini ethi minus 4 over 3 njengoba sitholile ngaphezulu. Ziningi indlela zokugoqola isibalo esisodwa.